Uzinhle. Oh, intombi nje yomunye umfowethu nje befelwe ifoni ngamanye amazwi ecela ukuthi nje sebenzisa nje ifoni yami. Ayo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream futhi kwenza sure uthelethwa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple kingdom, Danami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Zamini. Shandele Bobo. She Popo. She Batakriz, Baba Kriz. When you see them when you're wearing green, you must know that in your Shazana, Umabona Bulawe, the green mambas of Swaziland, Ntsingizini Hotspurs. We are going on the finals, Mtanami. Rise, Ntsingizini, rise. Rise, Ntsingizini Hotspurs, rise. Rise, CMTV Niyathembana na, rise. Rise, King Ginger, rise. Rise, Mr. Dlamini, rise. Rise, Swaziland, rise. Rise, Ngwenyama Cup, rise. Ngithi rise, CMTV, rise. Take me to Kwabafebayo ngibasheshise, and then after that we go straight kwelgangwane. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ayikulento isakhona noma yenziwa la isilungwini kuphela. Abantu ukhala lo. Ngani nje? I guess. Let's go. Sanibona bhuti wami, ninjani sisi wami niyaphila? Siyaphila njani wafo? Shap. Ngicela ukubuza man, mandlula ngalana anibonanga amabhasi lawa amabhasi la amakhulu a black abhalwe nje ukuthi Ngwenya Production mhlawumbe elandelana. No, wasisangano na. Ine bangapha Kuleli site. leli site ngala. Ngiyabonga bafethu ubanika amabhodi. Hayi kama uthula nokamkhabela. Oh baba umkhabelo sisi. Oh, nolisando akahlatshwayo. Nolithando hlatshwayo. Ngiyabonga bafethu. Shuthe mina ngisuka eNgwenya Production. So sambe sibuza nje ama survey imibuzo ngokuthi abantu how do they feel about South Africa nanokuthi bathandana kanjani niphethene kahle. So ngase ngibuza nje kuwena bhuti wami wena nosisi ngabe niyathandana? Sithandana kabe. Kabi. Shuthi uthanda lo stroma lulubi bhuti. Ya ulpazobe. So wena my brother ungathini uyithandayo ngosi konke uba igama sisi? Nolithando. Nolithando ungathini uyithandayo ngolithando? Engasho kakhulukazi nje ngibuke ukuthi ngiphethe isipharapara singakanani. Savela nje sangithatha ngale amehlo nje. Ngasenje nje ngithatheke nameke. Nje wabona inhlonipho nje sibona nawe nje isipharasara ukuthi sinjani. Isipharapara ukuthi sihle kanjani. Sisi wami wena ungathini uyithandayo ngobhuti? Konje uzoba igama bhuti? Uthulani. Nguthulani. Into engiyithandayo ngobaby. Angithi kuthiwa ubuhle bendoda kusephaketheni. Ha. Ye. Iphakethe likababa. Iphakethe likababa. Iphakethe likababa lifudumele. Yeah. Nice one. So wena my brother ngifisa ukwazi kuwena mfethu ukuthi mhlawumbe uyimisele ngani ngoma sister? Hayi ngimisela ngokuya kude naye. Yeah. Kuya kude naye ngoba isipharapara sami sinothando lithi. Unothando. Singithanda ngendlela nje wabona ngike ngajola nje empilweni kepha nje angazi Ujole kanje. Na ngintokazi nje ngithanda ngalolu hlobo. Noma isho yona ukuthi ibona nje iphakethe kepha kimi mangibona ukuthi hayi akulo. Ku more than that. Kuyandlulela kuze kuyele. No power to that. Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani ubhuti? In a scale of 100, ngimthemba 70%. Wena usithemba kangakanani? Mina?
Hi guys, it is Lee from CMTV. Today I want to show you how I make quick trades using Pocket Broker. Signing up is very simple. Just enter your details and don't forget to use my promo code CMTVSA2 to get bonus funds when you start. Okay, let me show you a real trade. I'm using indicators and signals here. I place my trade. Boom! Profit. That's how fast it works. What I like is the social trading community, trading modes, and the fact that you get guidance from experienced traders, plus 24/7 support, and you get learning materials. You can trade anytime and anywhere, on your phone or on your laptop. It is literally in your pocket. Click the link below in the description and use my promo code CMTVSA2 and start trading today. 100. Ukhona nomunye umuntu othanda naye ngaphandle kapoti. Cha akekho. Thanda naye phela. Mangase find out ukuthi uyacheat ungenza njani. Angicabangi lo ngoba chi. Thank you. My brother, in a scale of 100 umthemba kangakanani usisi? 100%. Wena usithemba kangakanani? Nami ngingasho kanjalo 100. Ukhona nomunye umuntu othandana naye? Cha ngaphandle kwesipharapara sami. Para. No my brother ngihappy. Uma ungathola ukuthi uyacheat umuntu wakho ungenza njani? Eish, angikucabangi nokucabanga ngoba nje ngendlela sithandana ngakhona. Yeah. Angiboni ukuthi ungaba nje nento kanjalo. Uyamthanda ne? Ngimthanda ngendlela. Mina umtshela ukuthi uyamthanda mfethu. Umuphi haki? Ngithandwa yini? Para. Ne para. Ay! Thank you baba wami. Thank you para. Mfethu singindedele ngoba ne weather iyaguquka and iguquka ngamandla idinga ingube namehlo ungazi ukuthi wabanjezelwa yimi uhamba nesiparapara zakho but kunento esiyenzayo mfethu ekuthiwa i-loyalty test i-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds sicheck singene ku Facebook WhatsApp wakho sicheck ukuthi wena uhlekenisana namaphi amanye amantombazane ngaphandle kwesiparapara singene na ku Facebook mawukuthi uyawusebenzisa noma Instagram mawukuthi unawo sicheck nakhona ukuthi iziphi lezi ezinye iparapara onokukhuluma nazo ya same applies to you wena sisoma ngithi awufihli lutho so awunankinga nokuthi ngishintshane ngamafoni Anginankinga. nawe Kepha nje ubunkinga abakhona ngiyabona ngathi nje kushothi nje awungithethele babe. Lutho sambe. Lutho woza ngapha my sister khona singaze sibanjwe imvula woza ngapha my brother keep phone ningaze nishintshe umqondo let's Francis indaba sister kwenze njani kwenze njani yakodoreka All right, guys, we're on WhatsApp right now. On Parks Up the Chandis. So, can you phone yakhe kunjani? Yeah, siqale ngeke. Singaqali ngekho. Siyabonga. Yabona ochitha uzoba iparapara. Ngeke saba isiphalaphala. Ne? Ivule. Yango? What's bambisisa? Yabo? Right. Okay. No, what's up? Bese ngithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lezinye ihlama la ungitshela ngoba lezo yifebe yizezo lezidla umuntu wakho. All right guys, my name is King Changer Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now. We're on WhatsApp the Chandis. Tap it up uthi I love you. Abakshela nina para wami. Cha. Mabukwenzeni. Ngitshelayo uyo nje ubhebhe nginayi la cha. Baby. No. Kuvela yena ngempela. Wena ngempela. Bani tu? Udume. Ayiphathi nje asemsebenzeni bebe. Ngiyazalana. Wayebhala uthi yamthanda. Ngoba nje wabona nje ngendlela siphathene ngakhona nje emsebenzeni. Isikhathi eside nje wabona nje abukho nje ngimfihlela khona. Uzinhle yena? Uzinhle. Intombi nje yomunye umfowethu nje befelwe ifoni ngamanye amazwi ecela ukuthi nje sebenzisa nje ifoni yami. Cela ungithayipele uthi sex. Sibone ukuthi bayavela labo sisi. Awu Pepe yini Pepe? Khuluma uthami. Yini Pepe Uzinhle bani? uzinhle? Hawu Pepe ngithe nje umuntu wasemsebenzini nje engisebenza naye. Balisa yena? Balisa. Akusulo ngithe nje lo ubhuti nje umunye ufethu nje ngithi nje uke Utumi loyo sho kanjalo.
ukuthi usebenza naye. Bebe. Hayi khuluma out yami. Khuluma iqiniso wayenza umntana esilima. No singalokho sidlala manje. This is serious. Angikwenzi nje silima bebe. Wenzani pho manje? Bebe nje ngazi ukuthi ngayichaza kanjani lento. Sister wena usazoqhubeka utshele nalo nje umbona ukuthi wensilima nazi ifebe ziyavela la. Akhona futhi abanye bayavela o74, 75, o76 Ngicela- awusasevanga nokusave. Inamba. Bebe nje lezi number ngisabela ukuthi nje zingiphazamisa nje wabona nje ngoba nje nakho nje uyasibona kanjalo lokhu uyongathi nje kunezinto ezirongo nje kanti nje. Sister kwenzakalani phakathi kwakho nomshado? Sasandana, it's not 2 years sithandana. So njengoba ubona lamanyalo wabonayo efonini yakhe, what do you take for that? What's your decision? Sazoqhubeka utshole nalo njengoba umbona ukuthi wensilima enjalo akaxolisa. Ngoba ukuhla bendoda busephaketheni. Enamadoda ayenza amaphutha. Isithanda sami lesi. So uzoyixolela yonke lento oyibonayo. So isolve endlini. Ngaba yini ngempela ngaphandle kwakho bebe kepha nje akukho nje okubi nje okulala. Cela umnike ifoni yakhe. Cela ngiboleka. Cela uyivule. Nizoyisolve endlini. So manisuka la nizobe nihamba ndawonye nizoqhubeka nisandana. Yebo. Ngiyabanda la ngaphandle futhi. Hawu sipharaphara sami ngaba yini ngempela ngaphandle kwakho. Ngiyabanda. Ngaba yini ngaphandle kwakhe lamanye lezi ezinye ifebe zona? Asikho nje ifeve just nje kuseveka nje ngendlela kuseveka ngayo nje. No, what's up? No. Okay. So WhatsApp ungenela mangithatha uzothapha la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo lezo ifebe lezo ezizobe lokhuzana umuntu wakho. Yeah. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the trenders. Thapha lapha uthi I love you. Yazi senginqena nokuthapha lapha efonini yakho noma ngingavela ini vele ngeniqabane. Ngoba vele lamanyala nojwayele nobabili nijola vele kuyo linyifinyifi yeni le awunankinga vele niyabonda nibondelene la kulomfana ngoba unemali uthini I love you lapho kuvela ba Hayi makuvela wena ungitshele makuvela amanye amadoda ungitshele mangaveli lutho futhi ungitshele hayi kuyimi nje kuphela. kuwena delete type uthi sex Ngathi. Why ngathaphi bebe? Oh, hayi bengithi type asaba sami. Why ngathi nje uyangavaza nje? ngihambela la Oh. velani lapha Hayi akuveli lutho nje. delete type uthi money Hey ngakwase kuvela nje. Avo bani manje lavo mani lavo noma kukhona nje abakusendela imali ngaphandle kwami. Uyakhumbula ukuthi ngidlala istokfela ngethi sithanda sami. Istokfela lesango so 200 yiso leso stokfela ke sithandwa sami. Manje lana ngathi mangithypa nje imani nje ngathi ungena nje imali igcina ungena nje I think nje insukwini nje ezimbalwa nje. Istokfela yiso istokfela sithandwa sami. Samalini bebe ngoba le mali engiyibona lana nje angeke ngakutshela ungakasho ukuthi nje imalini le yagcina ungena. Umkholiswano, sho ukuthi imali yomkholiswano ingene kimi efonini yami yabo. Kwakuyimalini leyo mali? Phathi 1.5 sithando sami 1.5. Musuku 1.5 sithando sami 1.8 ngakhumbula 1.5. nansi imali engiyibona lana. uxolelile kodwa naye kule ntombi zakhe ezu5 Uthe kimi akushothi lutho ngoba uthandeni? imali yakho wena kushodanike Ngicakeka ngalezi imali lezi. awuyibuleka kwamanye abantu Umkholiswano. Uholiswane kanjani bebe nje? Shalana baby sashalana 200 every month. Kwakuyimalini leyo mali ngoba mangibhekile lana. Leyo stokfela lesi sango December yakhumbula ukuthi bangidlula u2 months wonke bangangibhadaleli manje bayifaka yonke Bebe. naleya Uthi mangikholwe kanjani ngoba nje imali elana umbuzo wami umile ukuthi kwakuyimalini. Futhi nje mangithi ngiyabheka nje ekuphenduleni kwakho ngaboni nje ini leyo mali ungitshela yona. 1.5. Akuna 1.5 imalini nalapho. imalini Le mali nje ithi nje 3500. o1 Rent sandwa sami. Rent. Yakhumbula ngathengisana nale nywele zami lezi u32 inch ngathengisela umngane wami bangineza 1000. 1000 bese le enye isiqhamuka phe 2.5 Ngicanga ukuthi ngamnikeza
nebhekhi yami eSteve Maiden. Oh kusho ukuthi ngamanye amazwi uyacabanga hayi ukuthi kuyinto Yeah. Nizodlala niyacabangelana nina la. Yeah. Yeah. Awuthi usamthanda my sister. Mina. Ni happy ngalo mnyifinyife nibenzayo. Le rubbish eniyenzayo lo uthanda imali yakho aphinda athanda imali yabantu ni happy ngalento. Ngicacisele awuthi khona sosheshe siqede. Ni happy ngalo rubbish. Peputhini ngalokho uthi mina ke mangitheni nje ngalokho ukwenza lana. Stokfela sana sami. Istokfela. Singalisa istokfela nje namhlanje. Yes Akukho lamasokisi ngakuthengela wona last month. yebo. Imali yakho na ke le. Wangasho ngani ngoba nakimi nje akukho nje ukucela nje ungangakuncisha. Sala sami. Wena ngithi uthanda ukulungisa ekhaya indaba yenu. Usamthanda. Wena bhuti amsazoqhubeka nijole nalo njengoba umbona uthi kunemadoda amupho 3.5. At least ubuyisebenzisa icondom kulabo 3.5 bakho. Wena ke at least le ifebe lezonazo eziningi ubuyisebenzisa icondom. Nizoyibona nina. Yabona nina no2 nizoyibona abafana bami nizozibona. Wena sisiwami hlala unjalo. Uyachitha nawe futhi hlala nalamalukuluku akho nalezi ifebele ngayo. Anginendaba nani nina manje. Azikho nje ifavor zilana nje. Wena uthe uthanda imali kalo noma ngafeba kangakanani kodwa iphakethe lakhe le right wena uyabona lo ukuthi uyakufebela bamupha 3.5 but still ngoba nawe angikwazi ukuthi uthanda mina nginendaba futhi mina ngiloko ngilalana nonsense yenda phinda asambe laba sijwayela kabi laba haw and mina my brother nginitshela bengithi ngiyanixoxisa la ngithi ngiyanimisa ngizama ukukusiza wena my sister kodwa ngiyabona ngathi le nyimfi yenu le fihli le fohlo le khofo ha wena uthi uthandana uyamthanda lo kodwa ububona ukuthi ujwayela namantombazana amangaka Hawu asikho nje ezidlula nje umlomo nje sisazi ukukhuluma nomuntu wami nje. Sanana nje. fuck unendaba thando lupeta kanje haw lo uyabona ukuthi lo uyifihli efohlo yefahla batshela ukuthi ngiveni sengifuna ekhaya Phinda take us home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile Andile ngomunye umfana nje mistake.